Sanibonani guys, kaMonqabeleni Bathela Mazibela eNimba ngomhla ka-8 January. Ayike guys, uThumeka benoZoleka bayayiblame-ke ngokulimala kwabantwana babo. Qala yena nje uZoleka washo ukuthi kunjenje kungenxa yakhe. Ubekade eshilo ukuthi uQhawe angaxelelwa ngale ndaba yokuthi ulikamva usesibhedlela. Manje useyazi usemane wahlaselwa i-second heart attack. Kuyimanje kuyambula kembeswa ngempilo yakhe. Ayi, uThumeka naye wathatha over wathi unyanisile dadewethu, nami iphutha lami leli. Kube nje ngavumela unyana wami washada lo mntwana lo Zethu. Ngaba akavaze ahambe endlini, ngabe walala ekamereni lakhe, akangenanga ngisho kule moto leya, futhi ngaba akavaze ebe kwi-car accident. Kodwa-ke guys, mazi-ke vele uThumeka ukuthi akathandi kahle hle ukuthi athwale icala eyedwa. Umane nje wabona ukuthi no, lo mthwalo uheavier, uyadinga ukuba asulele leli cala to somebody else. Waqaleza le gumbini lasesibhedlela, uthe mithi nhlanga ka-left nangu Zethu. uZethu-ke besashawa nawe umzwangedwa ekhumbula isoko lakhe. Wamane nje wathi uThumeka, weZethu, awukhongixelela ukuba kwenzakala ntoni ngaleya mini. Bamkhuza-ke endlini bathi hhayi ngeke Thumeka, don't. Wathi yeyi, ndifuna ukwazi kwenzakala ntoni kunyana wami. Hhayi-ke guys-ke uZethu, being the angel that she is, wamane wathi yiphutha lami lonke leli. Wathi njani? Wathi ulikamva wayefuna ukugoduka aye ekhaya, ndamthi kuye akangagoduki, akaqala ahambe eye nami ehhotela uzogoduka ekuseni. So sahamba-ke thina, bendingazi mama ukuthi uzoba ne-car accident, I swear. uThumeka guys wajabula wathi nakho-ke nangu umuntu besomblema, uyena lo obulala ulikamva. Usho kahle wathi yabona, kude kwenzeke unyana wami agubhe uzondazi uba ndingubani. Esho ukumbamba ngamawashingo uZethu ethi uyena obulala ulikamva guys. Wathi wena ntombazanyana wafika laphaya emzini wami wathi ufuna umshado. Manje wabona ukuthi umshado-ke awukusebenzelanga, manje usufuna ukubulala unyana wami. Ndiyamfuna unyana wami, uyandiva uba ndithini kuwena? Ndithi uzomkhipha. Ayibo guys, bakhuza bonke abantu, bamlamula-ke naye-ke benoZethu. Waqede bathi uZethu akagoduka ahambe ekhaya, asuka aphele esibhedlela cause phela uThumeka manje usefuna ukuqeda naye ngaye. Uze wathi uThumeka kungcono kube uyena uZethu olele lapha esibhedlela instead of ulikamva. Imagine. Akupheli-ke lapho guys. Umane nje uLazarus wacela ukukhuluma nodokotela kaQhawe privately, efuna ukubuzisisa ngesimo senhliziyo yakhe ukuthi sinjani. Kodwa ubeke nje kwacaca bha ukuthi-ke njengoba semane wahlaselwa i-second heart attack, seku-worse than before, uyayidinga i-transplant immediately. Like umane wabona-ke ukuthi ngcono ayokhuluma noZoleka, amnikeze i-option acabanga ukuthi would be best for everyone. Uthe yazi phela Zoleka, siyazi sonke ukuthi uQhawe udinga inhliziyo entsha. Lapho uZoleka ubelokhu ekhalama iy'nyembezi, ebona indodakazi yakhe ukuthi hayi, this time around she's not going to make it. Uthe yazi, bengicela le nto uyibuke ngeso elivulekile, like ube open-minded. La sinolikamva who is brain dead, but inhliziyo yakhe iyasebenza and it's healthy and it's strong. Ngapha sinoQhawe. Qhawe needs a new heart, and without a new heart kuzophela ngayo. What if athathe inhliziyo kalikamva kube-ke iyona inhliziyo ayifakayo kuyena? Wathi uthini? Kubuza uZoleka. Wathi no, ngithe yiba open-minded about this. Vele ulikamva is not going to make it. So kunokuthi siluze abantwana ababili, why can't we save one? Hey, wabona nje kazi ukuthi ngampela-ke uZoleka uyibona ngathi good idea le, but uzothini uThumeka benoHlathi, because they're not gonna allow it. Kuzoba sengathi manje uZoleka uthathe i-advantage yomntwana okwikhoma, ufuna ukuthi manje asindise indodakazi yakhe ngomntwana osekwikhoma guys. But anyway, mhlampe ngoba bayifamily, mhlampe uzogcina avumele uThumeka vele-ke abone sengathi ngampela ulikamva usaphila, usephila enhliziyweni-ke yakhe uQhawe manje. But anyway, sizobona ukuthi ngamazwibela alandelayo-ke ngabe uThumeka uzoyivuma le ndaba ukuthi uthathe inhliziyo yanyana wakhe oyedwa qwi iyofakwa-ke ku-cousin wakhe uQhawekazi. Akupheli-ke lapho guys. Le kuDladla ubelokhu enqengile-ke uHlengiwe, unkosikazi kaSidney, ukuthi angalinge uSidney atshele amaphoyisa ngokuthi indodana yakhe iyona le
emane nje yashayisa-ke uLikamva. Uthe at the end of the day unyana wethu lo tata asukwazi uba sinikele ngaye. Uyasho uSidney ukuthi no, ubhedile, wena kube bekuwena lo ingane yakhe ishayiswe kabuhlungu nje ubuzovuma ukuthi-ke ungakutholi uJustice. Wathi utata wakhe uLwandle, you can't, angeke ukwazi ukuthi umdayise kanjalo, please. Hhayi, kubonakala guys ukuthi noSidney uphathwe nendawo, akazi noma-ke afonele amaphoyisa noma nje ayithathe le ndaba ayishanele ngaphansi kwe-carpet kube ngathi ayikaze yenzeka. Ufikile kuLwandle mathupha wathi, ma, nginizwile nikhuluma nobaba, ngiyabona ukuthi ufuna ukungivikela futhi ngiyabonga, but yeyi, ngiyaguwisha. Yabona nje le nto yokuthi-ke ngilimaze umntwana wale koMabandla, ayingihleli neze kahle, ngiyagula, angisekho hip, angisekho right. So kubonakala nje guys ukuthi ubhuti useredi ukuthi-ke ayinikele emaphoyiseni cause lamanga angeke akwazi ukwaphila impilo yakhe yonke. Kazi uZalankomoni-ke guys, uma kunjena, kazi umndeni wako Zondo uzokwazi yini ukuthi ube neqiniso umane nje uye emaphoyiseni ukuze le nto le isheshe ilungiseke nomndeni wakaMabandla uthole i-closure. Kazi uZoleka uzokwazi nokukhonvinsa uThumeka ukuthi-ke athathe inhliziyo phela indodana wakhe uLikamva anikeze uQhawekazi. Kazi uQhawe yena uqobo lwakhe uzovuma yini ukuthi inhliziyo kamfowabo ize lapha esifubeni sakhe njengoba nje emfuna back, yena ufuna uLikamva avuke. So mengase kuthiwa-ke akavukanga but inhliziyo yakhe ishaya esifubeni sakhe uQhawe, uzoyamukela yini yonke le nto le? So nje guys, it's a lot, but sizobona-ke isikhathi sihamba ukuthi uZalankomoni. Aphela lapho-ke amazwi namhlanje, ungakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye.